Good day. Welcome to Engaging Life. Lokuma Pastor Musa Gambata, why Engaging Life? Ukhuluma uChris wakwaGadebe why Engaging Life show. Yes, sinomholi la, we are here to celebrate i-103 eka mama. Is it 103? 103. 103 eka gogo la, ugogo uThanjeke wahaya. Ugogo Lvuna. Gogo Lvuna, yes, thank you to be corrected to Gogo Lvuna. We are here to embrace and celebrate her life. Sinomholi la uzozisho ukuthi ubani waliphi bandla, and why are we here as Engaging Life? Mholi, good afternoon. Afternoon ninjani elibukelile ngiyazi nebukela akusabukelwa manje kuma TV. Yes. Khwafa kwifoni yonke into ilunge. Yes. Baba ngicela ubingelele umbukeli la weMozan Music ne-Engaging Life bese uyasho ukuthi we are here as Engaging Life kwi-event kaGogo to do what? Sanibonani nonke, sanibonani okhulumayo umfundisi uSipho Mpungose osonda lapha ebandleni lasekukhanyeni the Full Apostolic Church esemfulo. Today silapha ukucelebrate impilo kaGogo owenza 103 years osonda lapha ebandleni eliphethwe ubaba umfowethu uThanjekwayo. Ugogo siyamazi kakhulu. Ugogo njengoba sithi 103 asisho umuntu osaciciyela noma ebuka, kodwa usathi alifunda iBhayibheli amandla nje angasekho ukuthi aye enkonzweni, kodwa ke ugogo uNkulunkulu umbusisile, ingakho nathi sizothatha izibusiso namhlanje. Siyabonga kakhulu baba, sibongela ukuthi kena niyakwazi ukuthi yena nibonge ugogo saphila. Yini umlayezo ngobanika nje abantu abasekule age kaGogo? Kulaba abantu abakule age kaGogo ukuthi abangabi besakhathazeka ngalutho. Okubalekile ukuthi abajabule nje babheke impilo zabo, ngoba uyabazi ogogo ukuthi noma etholela imali yakhe angayi-enjoy alokho enikeza abazukulu, akathatha imali ayidlele ahlale phansi angabe sanako okuningi, ngoba manje kulesikhatha kuso uNkulunkulu umnikeze ibonus eningi kakhulu. Yes. Lovely. Lalala, please ngakhohlwa like, subscribe Mozan Music, and don't forget every Thursday 6 until 9 lapha ku Sons of Azania. Ngakhohlwa Engaging Life where life matters. Siyabonga kakhulu kena, siyatholakala konke ama social media. Sibonga umholi simthathe nje aphuthuma. Ngakhohlwa like, subscribe. Engaging Life where life matters. Sila endaweni yesigameko sibune event enzakalayo khona la, siphethe ke umholi uzozisho ukuthi ubani igama nokuthi ibandla sonda kulo ukuthi iliphi nokuthi uzeleni la. Baba kunjani? Ngiyabingelela kakhulu mphathi wami. Yes. Igama uXolani wakaButhelezi ngaphansi kobuholi ebandleni lika baba uThanjekwayo. Silana ngombungazo weminyaka kaGogo esinaye ebandleni owenza 103 uGogo Nomngoma Luvuna. Sizobungaza ke isikhathi uNkulunkulu asethe wambusisa ngaso ephila, okuwukuthi kukancinyane ebandleni leZayoni ungathola abantu benomuntu osekhule kangaka. Sithatheke igxathu nesinyathelo sokuba nathi silibandla kube khona oluthile esimenzela lona ukuze naye ejabule kunye nathi esaphila kunye nomndeni wakhe. Okay, yini ivesi okanye ichapter eBhayibheli ongamqinisa idola ngayo uGogo othi wona yabona leli verse leli yile ngaqinisa uGogo udolo kule age afike kuyo? Ngikhumbula ke uma ngelinye lamalanga engifundela encwadini kaExodus 20 uma ethi khona hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde. Manje ke kungikhuthaza ekuthenini nami kulesi sikhathi esengithe ngahamba ngafinyelela kuso kumanje kusengenzeka ukuthi ngifinyelele kulesi sigaba akuso yena uGogo esingaye namhlanje uma kuphela nje ngiyostika enhloniphweni. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zandezeni. This is an evidence of respect that we have. Then once you respect abantu abadala, your time will be extended. Usho njalo baba, siyabonga.
Good day again. Welcome to Engaging Life, where life matters. Nakubabukeli bonkana be Mozan Music. Don't forget to like, subscribe. Sisendaweni esigameko ke la. We are here to embrace life. Gagogo Luvuno. 103 is quite a number. It's quite a number. Unobona inamba yabo Sara. Lalela, sinomholi la. Ubaba uNjomane, umholi wethu, the prophet, the apostle. Baba uNjomane uzosichazela ukuthi njengoba sila kugogo to embrace life kagogo ithini kuye the number baba wami. Ukuthula Mhosi. Amen baba. Amen baba. Siyabonga. It's a blessed day namhlanje. Usuku oluhle kakhulu ngoba it's very rare ukuthi ungahlangana nomuntu obusise kangaka afike 103. Yes, Just 100 nje baningi bafika la ku 70 bese kuya. Kodwa 100 is just beyond belief. Ebese uthi 103 kusho khona ukuthi uNkulunkulu ngempela umthandile ugogo. Indeed. Umndeni uNkulunkulu uthandile kakhulu ngoba kanye nale bandla ngoba le bandla libusisekile ukuba nomuntu omdala 103 kusho khona ukuthi uNkulunkulu ngempela ubathandile wabanikeza lolu thando wabanabo ngalesikhathi. Ugogo udlule COVID, can you believe it? Imagine. Baningi about way younger than ugogo who were fit, strong, bejima badlula ngeCovid. Ugogo wadlula kuCovid waphila. Here she is still standing. Ugogo uyazimela, uyazihambela, uyazidlisa. Ugogo ombheke uJoyini muhle kangakanani. So sengisho ukuthi khona lento ofuna siyifunde sibone ebese kuba nento esitholayo ukusondeza emntwini omdala. The wisdom uyithola emntwini omdala, it's beyond measure. So kubalekile ukuthi when siphila empilweni si appreciate makunomuntu omdala osebandleni oseduze nathi ngoba kunaloku ukubrush off to us ukuze nathi sibusiseke ngoba uma ngabe futhi singamnaki umuntu omdala kuba inkinga kithi kuzizukulwane nalabo asakhule ebandleni ngoba kufuneka maybe khona abantwana babone ukuthi makunomuntu omdala uyahlonishwa, uyathandwa ngayo ngakho konke. Ethi meke sondela usuku umhlalisi esitulweni. So kubalekile ukuthi we need to teach the young ones, this generation, ukuthi umuntu omdala, that is so we get wisdom, that's so we get our blessings ngoba lo muntu ayikho into angayibonanga uma ngathi nje ukhuluma ngama world war ugogo wadlula ngesikhathi. So kusho khona exactly, so kusho khona ukuthi ukhona le wisdom beyond measure, beyond any degree ongayithola esikoleni noma kuyiphi university ngoba ugogo ubona lento uNkulunkulu amnika yona ngokukamoya ingakaphile uzokufikelela la ekhona namhlanje. Siyabonga kakhulu but there's something khona oshilo la wathi kana ugogo uyakwazi nokufunda iBhayibheli le age akuyo. Engakubuza yona ukuthi yini message wena bese eBhayibhelini or motivation message ongayinika ugogo nje mangathi uyabukela namhlanje? Ngicabanga ukuthi we have this verse sifunda njalo ukuthi hlonipho ihlonipho nyoka. The question becomes, do you understand it? Ubani uyihlo, ubani unyoka? Because unyoka wethu lo namhlanje sibandla sila siphila edimhlufu nje unyoka wethu kulaba omakhelwane. This is the kuba yiphila yethu ila uthi moxayekile ufike uzohlala nogogo nje. Gogo because she's seen it all. Sikhuluma ngama world wars, she's seen a lot of things. Ugogo so COVID and waphila nabo namhlanje. I mean COVID took people all over the world. Abantu abadala, abantu abancane. Gogo when we thought abantu abadala ngeke baze baphile ngeke bafike kule age engaka mara na ugogo ufikile. So from the Bible point of view ngiyathi asibheke le ihlonipho ihlononyoko number 1 nokuzithanda nje, because if ugogo bekengasithandi bengekaza yabona. So which means that uzithandile wathanda nomakhelwane, meaning if bekengathanda umakhelwane kube kekho la namhlanje, kuba kekho enkonzweni yakhe namhlanje, kube kakhonza nokuphonza nje ngoba should beka selfish ngaye. So uyathanda ingakho she goes, ingakho azofunda iBhayibheli, ingakho azospread the love to others, to us, to our children, to grandchildren, great grandchildren. More big generation sekakhona usasa nabantwana bakhe ugogo. Something that's very rare. That ukuthi ugogo nabantwana bakhe bonke bakhona isasa, meaning that lo muntu ubusiseke beyond measure esingazo sibeke. And abantu izibusiso has nothing to do with the car you drive, the house you live in. It's about the joy
you have in your heart. Wow, yeah. You know, the fulfillment you have, because you can have the biggest house, the biggest car, but not be fulfilled and not be happy and not be content. And the ones you are not content, so part of stress in which means she's content, she's okay, she's not looking at you know, isn't the same, you know, all the gold and the silvers. Ubheke impilo, ubheke uthando, ubheke ukuthi kube nenjabulo, because ayikho into edlula uthando empilweni. Sengizama ukuthi uthando lwakhe yilokho lenza ukuthi nami ngithe mangizwe ukuthi hayi unogogo ebandleni elithize hawo ngathi babuthanjwe no, but we can't just let it be. Yes. You know, ngicela mangabe kukhona esingakwenza, ngicela ungivumele ngithi nami kancane ngibone ukuthi ngingasiza kufinyelele. So ngibonga nje lokho nami invitation ukuthi bangivumele ibandla nomndeni ukuthi ngibe part and parcel of this, but ngesilogani auspicious event, you know. And ngingathi futhi asingayenzi like on a Saturday kube nomsindo kube senkonzweni. Oh yeah. Kube because that is the place that she's much more comfortable. That's where she's happiest. That's where she feels ukuthi uyaphila. Kunokuthi senze umsindo, senze into that are unnecessary, that she does not maybe go well with. But uba senkonzweni la ijabule khona phela kusenkonzweni phakathi Yebo. you know, ayinokuthi enzwele ekhaya kuye mhlawumbe uhlele ekamereni empedeni, uzile lapha eholweni, uzile enkonzweni uzokhonza nabazalwane enohlala inkonzo yonke, you know. The strength, ngoba uNkulunkulu la iphila khona kunokuphila, usho khona ukuthi kunokuphila la enkonzweni, ingakho ekwazi ukuthi azohlala nathi on this beautiful day. Yeah. Esibam Njomana asho ukuthi lapho kunokuphila khona enkonzweni, ingakho silana ngithande igama alikhulumile ngothando, lengathi izwe lilanga uthando lisibekela inqwaba yezona. You can catch up uBaba uNjomane ku TikTok @Njomane, Facebook @Njomane. Siyabonga lalela mlaleli nombukeli we Engaging Life neMoza Music. Like, subscribe. This is a spiritual show. This is a spiritual platform lapho esiphusha khona only positive narrative. The positive attitude is yes idingayo, ingakho siphethe nje abaholi with a positive mindset. Lento akayenzile just to add ukuthi umsebenzi uhamba na kahle. Kuyabonisa uthando analo. Nani ke bonisana uthando la kuma spaces engikhona. Love one another. When you love each other, God comes through. Amen. When you love each other, God comes through. As Pastor Chris normally says, the Spirit of the Lord always flow upon the face of the deep. I thank you. Bonke nabafundisi bami nababhishopi nababhishopiyana. Nithi uyazi angazi ukuthi ngathini. Ngibona umusa. Umusa engenzela wona. Ngathi lapho nithathe khona kwande. Uyazi mina solo ngangena kule bandla. Ngafike ngathola ikhaya. Ngafike ngahlala ngaphumula. Kule bandla leli. Ngibona kudala ngihleli khona. Awukho okwangikhulekisa nasemoyeni. Yazi ngibonga njengoba sengindlini kodwa ngiloku sangikhumbula. Ngoba basezi nokuza abantu. Ngiyabonga. Ngiyabonga konke ningenzela wona. Nithi lapho nithathe khona wande. Engaging Life, where life matters. Sikhona futhi sisasela endaweni yesigameko. Nje uPastor Mbusa ahlala asho nje siyatholakala kuma social media network wethu wonke. Sine show, i-radio show every Thursday 6 to 9, Engaging Life, Sound of Azania. Okay, samba nomfana la. Uzozisho ukuthi igama ubani. Yabo it's a teenage young boy kune situation eyenzeka la. Na into ezokumangaza. There's a young boy, there's umama osemdala. So uzo reflecta kahle lo mfana ukuthi kena kwenzakalani la, uzosho igama lakhe ubani nokuthi kwenzakalani la. Ungasitshela mfana. Okay, sanibonani, igama nguAndile wakwaGadebe. Ngisonta ekhanyeni okusha eZayoni. So today we gathered as a branch and other branches to celebrate
our eldest life, which is Ukoko Livuno. Yeah. She's turning 103 years old today. And yeah, isifunda okuningi man ngokuthi njengoba sine elder engaka ebranchini yethu, it's a lucky charm for thina, as it's very rare ukuthi uthole abanye abogogo emanye amabandla abanabogogo abakanje, because it's very rare, because esikhathini samanje abantu abaningi abananhlonipho. That's why ubona insuku zabo zincipha and all, but then it's all about inhlonipho. Masingathi siba honest and yonke into, because of ugogo makasha sakhula naye bekakhuluma ngenhlonipho, but then bheka la akhona namhlanje, she actually reached 103, which is into enqayizivele basho ngesizulu. And yeah, inhlonipho. So lento le idlulisa imessage ukuthi sihloniphe nathi as abantwana kuze sizokwazi ukufika lana ugogo afike khona, because it's very rare. Yeah, no, it's rare. Yes. And then I think wonke amazawini esinawo kakhulu la kule region yethu ese-Gauteng region, Yes. I think there's a few of Grannies, if not only one, Yeah, true. on 103 kumazawini wonke jikelele lana ku-region yase-Gauteng region ukuthi abasibe nogogo on 103, and it's good. Yes. Yabona, for when as a young person, what lesson are you picking up kule situation eyenzeka namhlanje? Yini lesson wona uyifundile la? Okay. So as a young person, what I've picked kulento le eyenzakala namhlanje la esontweni, I see ukuthi it's actually important to respect other people, not only your family or your parents, but respect other people. So ukwazi ukuphilisana nabantu kuze uzofika la uyakhona, and just groom yourself, but while grooming yourself uyafunda ngapha nangapha, and respect goes a long way. Ehamba ne-kindness, more kind to other people, okuhle futhi kuyabuya kuwe futhi. Yeah. So ukhulele ebandleni, you're a young boy Yes. or young man who's about to be, usesikolweni, I assume are you in high school? What are you doing with your life when yenza ngempilo yakho? Are you still in high school or in university? What are you doing? Okay. So I'm in high school. I'm doing grade 11 this year, and the subjects that I'm doing is business, history, and maths lit neZulu. So okwamanje, of course, ngiyafunda, and then what I want to do is to be a real estate agent. Many people know it as ukudayisa izindlu. Yeah. Yes, just wanna get into marketing, because I feel like that's what I'm passionate about, and that's what I can do. Okay. Yes. It's a good thing that you are usesikolweni, and it's a good thing ukuthi kena uze kule event kagogo o-turn 103, Yes. and then the lesson you've picked up when ozowasebenzisa nje ubufunda nje usesikolweni, uma ubuka ugogo, what lesson will you picked up ozowathatha uhambe nawo? What I've picked up is that mele ube consistent, because as umuntu ofana nogogo, I think ngeenkathi zabo imfundo bengabalulekanga ngaleyo ndlela, but then thina njengoba siphila ngemfundo, but education is the key. Ugogo was consistent ekuhlaleni kuNkulunkulu, which is also something I pass through thina as kids, ukuthi you must be consistent with what you love and what you trust in. Yeah. Thank you. Ubeka kahle engaging life. La into ezoyisho kini ukuthi transcendence, shuthi kona uNkulunkulu akatholakala phakathi kwesimo, but uNkulunkulu uthola ngaphandle kwesimo, and aka-affect i-agenda yomhlaba, because God transcends. Umama wakhula waba ugogo, waba waphatha abazukulu, and he learns these things. uNkulunkulu lakha khona guide all the way, and then nakusa semncane uNkulunkulu udlala lo role to transcend you. Whatever situation you're going through, uNkulunkulu uzoba khona outside your situation. Yeah. Ingakho njalo kumele uhlale umbize konke izimo zakho. He knows better than what you're going through. Yeah. Yile message siphethe kuba engaging life, yile message siphethe kule event esikuyo yesigameko ugogo turning 103. Some decades. Also showing Jupiter. Wow. I must say that. Yeah. Siyabonga kakhulu engaging life.
Good day again. Sila Khanyeni okusha la New Light engaging life ku-Mozan Music sinomholi ngapha sositshela kahle ukuthi as we embracing life kagogo 103 guys 103 and njengoba sizwile ukuthi ugogo la ekhanyeni okusha still iBhayibheli at her age usalfunda, but I'm not here to explain all that. Umholi uzozisho ukuthi ubani and what position he holds la ekhanyeni okusha New Light. Mholi baba njani baba? Siphilile baba mama. Saphila baba. Siyabonga ukuthi nisivakashele ukugrace le occasion enkulu kangaka. Occasion enkulu kangaka ngifuna ukufaka lokho on records ukuthi eziyonini zonke noma emabandleni onke akhona singaba yi1 noma sibe yi2 abakhonza nogogo na 103. Yeah, true. Singaba yi1 or sibe yi2. Mina ngikhonza naye egatsheni ugogo submitter ngaphansi kogcobo uNkulunkulu nama ngithembe ngalo. Noma ngabe lincane kangana noma ngabe likhulu kangana mara ugogo submitter lapho. Sinogogo on record. Sinogogo na 103 kufanele sikufake ku Guinness Book of Records njengeziyoni ukuthi nathi njengendlu kaZiyoni. Indeed, yes. Njengendlu kaZiyoni kufanele sikubeke kube sobalo njengendlu kaZiyoni sinogogo ona leminyaka engaka. Ugogo Luvuno wazalwa ngo1923 ngoMarch kwakuyi7 ugogo uloku celebratewa ngendlela abamcelebrate ngayo. We took an initiative njengebandla kwaba khona nani nafika nathi sikhona kwafika iJozi FM yathi hey kwafika iNjomane Foundation yathi hey sasesenza lo mcimbi sawenza waba possible namhlanje njengoba benibona nje bekuhlatshelelwa kamnandi abazalwane benza izinto zabo abadume ngazo. Ngifuna ukukuveza ukuthi wonke umuntu bekhona namhlanje bekazolanda izinto zakhe. Kuyimvela kancane ukuthi ube senkonzweni kagogo omdala kangaka osabona osafunda iBhayibheli osezwa nasezindlebeni amazinyo nje kusho ukuthi organize ama false kodwa ke lokho kunye usakubona usezwa mholi na umbonile ya ngibonile Isibusiso. Yazi speaking of Isibusiso before sikudedela like lathizwe ngelinye ilanga Isibusiso sisithola kubazali akho Isibusiso sikumfundisi okanye omunye umuntu oyisuperior but Isibusiso sithola kumzali. To ama viewers, to abalaleli be engaging life, to umbukeli we Mozan Music nasebandleni lonkana, what message regarding the blessings special gogo ongayiconveya kuphi? I message ithi ake nifundise ukuhlonipha abazali benu emakhaya. Sinama challenges angaka emasontweni ngamahlonga ndlebe agcwele emasontweni ukuthi bahlulwe ukuhlonipha from ekhaya. Uma esesontweni unamavesi amaningi uma efika ekhaya kanti bathi sipholiswe ikhanda ngoba lo akekho la. So lenkonzo ithi azibuye emasisweni. Umuntu once waphelelwa inhlonipho akasaphili. Noma ungaba namalini noma ungaba nani mawungenayo inhlonipho awusaphili. Wow. Angifuni ukuyimosha seleshilo umholi wongena inhlonipho awuphila. I love what he said ngogogo ukuthi we are here to embrace life kagogo and wonke ama blessings bawutholile. I for one I was blessed nami ukuthi ngixhawula isandla sikagogo. I see myself nami uNkulunkulu angandisela mholi. Siyabonga engakusho nje ukuthi hamba ngalawo mandla uNkulunkulu akunikeze. Ayibonga baba ayibonga. Amen. Siyabonga. Gogo Luvuno, happy birthday from abazalwane base Judea, wishing you good health, love and lots of love. Amen. Oh, anxiety pang. Na ama pijama. And then electric blanket. Okay. Welcome again to Engaging Life, Mozan Music. Sine legend, a living legend. Ubaba we the blocker, Engaging Life. Ubaba Ozalwa, the founder of Mozan Music. Sila ekhanyeni okusha. Sizo embrace life. Ega gogo sinomholi uzishuthi ubani and the message he's conveying kwibandla lonkana. Ngiyabingelela kini nonke egameni lika Jesu. Okhulumayo umfundisi uJabu Gama ebandleni okukhanya kusha Church in Zion New Light. Ngaphansi kwa Archbishop uDr JV Ndaba. Headquarters yethu ke isePietermaritzburg. Wow, okay. No, sibonga kakhulu ukuthi sibe with the living legend and siyathanda ukuthi sisho ukuthi kada Strict Jupiter
we are here baba. Sikubambele-ke manje iy'ntambo eduze. Wabona-ke manje sebafuna ukubona uSteve Jupiter bheka this side. Yes, yes. Sengizobonana ngempela. Siyabonga baba ube ukuthi siku-interview, but one of the thing esiyithanda ngale nkonzo eniyenzile uthando. Yabona lento lena ithi-ke eBhayibhelini la before uba ne-care kumele ube nothando, before uba nothando kumele ube ne-care. Awukwazi ukuthanda into ongayinakekeli. So lo msebenzi niwenze lokho ngoba nithi niyanakekela ugogo futhi at the same time nibonisa uthando eninayo for yena. Yini-ke imessage ongayinika ugogo nje uthi nangu ugogo la ungathini kuye? Engizokusho kugogo ukuthi makaqhubeke nokumthanda uNkulunkulu ngoba la ekhona manje ingenxa yokuthi ke umthandile uNkulunkulu and usamthanda uNkulunkulu futhi ke naye azithande yena. Uyabona because izimbili lezinto ukuthanda uNkulunkulu bese ke uyayithanda naye because mawuzithanda at the same time uyazihlonipha. Uyabona so yiyo nje i-recipe leyo engibona ukuthi ugogo uhambe ngayo ukuthanda uNkulunkulu nokuzithanda yena. Ha siyabonga kakhulu uzinakekele usithande wena before ufuna ukuthanda abanye abantu. Yikho ke ugogo umbona afike kule age akuyo shuthi ke healthy wise is in check nokuthi ke uthanda abantu uhlonipha abantu, but now nakho kunye ke ezweni ke ngoba lithi izihlonipha ihlononyoko kuze insuku zande ezweni, kodwa alisichazele ukuthi ihlononyoko ubani kahle ngoba awuyithathe lo nkulumo yokuhlonipha ihlononyoko ngoba nayo evident iyabonakala ukuthi ke umhlonipha kanjani ihlononyoko. uNkulunkulu noma angazange abe athi hlonipha uyihlo nonyoko okuzalayo, kodwa ubaba uhamba estradini ungubaba wakho, udinga ukuthi umhloniphe, udinga ukuthi umthande. Umama uhamba estradini, ubhuti uhamba estradini, usisi uhamba estradini, as long nje emdala kuwe ungumzali wakho, so kufanele ukuthi noma ngabe kuba njani uthanda ungathandi. Uma uphuma ekhaya elinenhlonipho, uma uphuma ekhaya elifundisekile, na kanjani kufanele umthande loyo muntu loyo futhi uze umhloniphe. Uyabona ngoba uma uzohamba ngendlela yokuthi ngiyohlonipha my biological parents, there will be a challenge. There will be a challenge because nalo ongeyona i-biological parent yakho usengumzali wakho. Uyabona noma engakuzali ngokwenyama kodwa usengumzali wakho. Ngiyayithanda ke leyo lapha ngakuma ufunda wonke wena Pastor Mbatha uyathola lapha ukuthi ke nakuma 10 commandment wonke abhaliwe awu10 awu6 athi ke na how do you treat one another. Yabona usho ukuthi angeke ukhone ukuthi ke na olandela imithetho yonke ungakwazi ukunakekelana amongst yourselves. Then the days will be extended for you. Ingakho ubona ugogo akhula ngaka because uthanda umakhelwane njengoba sithanda yena, then uNkulunkulu extend isikhathi for yena. Yeah, Mholi said the mouthful Babu Gama. Lalela, don't forget more Zion music. Like, subscribe, comment, follow us again every Thursday 6 until 9. Engaging live. Go Sounds of Azania. Mholi, siyabonga kakhulu. Nami nje ngiyafisa ukuthi ke Sounds of Azania uNkulunkulu ayipha amandla ukuthi nje ikhule. Uyabona ngoba ke ilusizo kakhulu ke la emphakathini, kakhulukazi ke la endlini yaseZiyoni. Manje ke akungabi uZiyoni wodwa olalela le stage lesi, akube yiwo wonke okholwa inkolo yobuKristu ngoba ilusizo kakhulu le channel lena. Inkosi uMosibosise ngiyabonga. Sibonga kakhulu engage la sesho Pastor Mbatha ukuthi asifake uJupiter ngapha. Yabo sikuthi asisibona ukuthi we are very dependent. Yabo abasibuza ama question fair. Ubaba kaJupiter lo ngamazi uMo Zion Music, follow you find more information. uNkulunkulu abe nani anibusise njalo nje. Amen and amen. Welcome back Mo Zion Music Engaging Live. Sino sisinonhlanhla la wasebandleni Khanyeni Okusha uzositshela naye ukuthi lifeini kagogo 103 ekuthatheni ibusiso. What does the number mean to her and the message she'd like to convey as awumuntu omusha ebandleni. Uzosisho nje ngaye nepost okanye irole edlala ebandleni, the message to ebandleni eKhanyeni Okusha. My sister, hello, ninjani ma? hello njani? Ngiyaphila. Bingelela over viewers lapho eMo Zion Music Engaging Live. Usho nje your message to ebandleni nogogo. Sanibonani, igama lami nguNonhlanhla wakwaThanjekwayo, ngikhonza ebandleni lokukhanya okusha. I-message nje enginayo
noma into engiyifundile today is ukubalekile ukuhlonipha kakhulu, because it is what brings impilo yakho ukuthi extendeke kakhulu, because as much as ugogo makasahamba asaphila kahle ezisontweni, it was something she always preached about, yabo, ukuthi ukuhlonipha abazali kubalekile. And manje makukhulunywa ngomzala kusho vele yena lo okuzalayo, wonke umuntu nje njengoba nawo lana nje ungumzali kumele ngikuhloniphe. And again, ukusaba uNkulunkulu, it is another important aspect. Ukuthi ukumesaba uNkulunkulu kubalekile ngoba kuyinqubo eqhubekisayo empilweni, because iyaguide. As much as iBhayibheli masilifunda like isipha ama guidance ukuthi impilo kumele siyiphile kanjani, and ukuze insuku zakho zande ezweni uNkulunkulu uzakwandisela if you go by the Lord's scriptures. Yeah. You just have to follow the scriptures as on the Pastor Chris previously Sheila Obuti, go to your 10 commandments. Imthetho iyasiyala and imthetho iyasiguide throughout. Lalela, like, subscribe, Moza Music. Don't forget, go TikTok account yethu Engaging Life. They celebrate life Gogo. 103 is quite a number. One thing that's nice Tina is Engaging Life. Moza Music. Nothing more except to say Gogo Siyabonga. Gogo soyenzile eyakho indima ngokuthi ubhale your own book of life. Bonisa ukuthi there is hope mohlelo kuNkulunkulu. 103 quite a blessing. iBhayibheli ke lathi ngelinye ilanga ndodana yami ngihlabeleni isilovele ngokubusise usaphila. There's no blessing edlule yomzali. The legend Baba Masilela. Siyabonga kakhulu ukuzobusingatha ugogo olomnyaka kuwo. Ikakhulukazi sibonga ukuthi uNkulunkulu umgcinile uzofika 103 years. Akuvamanga isikhathini esiningi abogogo abafana naye. Uma ngikhumbula kahle ngacishe ugogo washona na 100 years. Naye waye stronger than ugogo naye. Ngoba esekhona ukuhamba, akhuluma, yenza yonke into, akwazi nokuphekenza everything. Ngani ngokuthi uNkulunkulu uyakubusisa if makube uhamba kahle endleleni yakhe. Uyakubusisa. I think nabanye nathi mhlawumbe sawugcina kulo mnyaka le makube senza kahle ngomthetho kaNkulunkulu. Ngoba oqala lithizi kaNkulunkulu hlonipha. Yes. Ukuhlonipha kubalulekile. Ungaba mncane emdala kodwa ukuhlonipha uNkulunkulu yandisa iminyaka yakho ukuphila. Sesivala tuyibandla lonke. We thank you for acknowledging ugogo asaphila. We thank you ukuthi ugogo nibe naye sonke lesikhathi. Sesihamba nje malume, last message ebandleni, last message to your family, last message to umbukeli weZanyo Music. Ngithanda ukubonga uPastor Thanjekwayo noPastor J Gama. Masikhula thina sikhule sonke nabo. Kodwa akimbancane ngoba ngilegend. Bezemva kwami. Ngibonga ukuthi bayakwazi ukunakelela abogogo. Manje ngiyabheka kule bandla bakulo basonta nabogogo abaningi. And so yiba banakelela abogogo kakhulu. And empilweni uma ulalela ukunakelela umzali, ulathola khona ibusise eziningi kakhulu. Ngoba uyamnakelela umzali, umuntu ogogo. Mina mangikhumbula kahle sahamba nabo isikhathini esiningi, saphila aboBigama, saphila abo baningi nje abafethu abanye besikhula nabo. Ikakhulu sihamba nabo abogogo. Kule nhlangano le kule sonto abasonta kulo inkonzo igama lesonto ngiyangilibala. Ikhanye nokusha. Ukukhanya okusha ngafika lapha kuboThemba ngathola udala abogogo abuzithemba uzoba khona yini labogogo. Cha, abogogo ngiyabathanda kakhulu ngoba uNkulunkulu ngibusise ngabogogo.
nami sengivala nje ngokuthanda kakhulu ukuthi into abayenzayo yinhle kakhulu. Ungathi bangafunda nabanye abaholi bamanye ababandla ukuthi abogogo bayanakekelwa. Abogogo esikhathini esiningi abanako. Ugogo maseshonile kufuneka abantu behamba nabo abasekho. Siyabaleka thina genge encane. Funa lezi encane esihamba nabo. Ngivala kanjalo nami inkosi yomusa imbusiso. Nalabo abasibukela be-engaging live uNkulunkulu abasize nabo bahlale basibukele le show yethu lengaka sihlale sikhuluma njalo lezi 6 to 9 o'clock. Cela balalele lo msakazo wethu inkosi ibusisa. Lela, no need to say more. Sasikwenzile kwethu kwesuku ilanga lishonile. Ngakhohlwa every Thursday 6 until 9. We're engaging live. Sons of Azania. We'll share the link. We'll share the info. Sigule bandla basiphathe kahle, siphathe kahle kakhulu. Pastor Chris, I don't need to say more. Yeah, no, we have a very lovely service and it was just proper. Umsebenzi abawenzile umsebenzi omuhle kakhulu. Sekuyavala kuyahanjwa. Yeah, njengoba nibona abazalwane sekuyithi nje sele la. Hayi. Yeah, senze sure ukuthi sibuka yonke into from the start until the end. Very organized. Yeah, the food, man. Food is nice. Yes. Abahamba shitulo nje bahamba bathe basotile bona bakoke itulo bazibusela abazibeka basithole khona. As proper amazayo they must get to the idea. Yeah. Indawo isebenzisayo ziklineni so that bazokwazi ukunika again following time. Yeah. Don't just leave a space dirty. It's not right. Imoshela amanye amazayo ukuthi abhukhe leyo ndawo. And that's the way again you submit when you speak about submission. Lalela inkonzo kagogo inkonzo enhle asisayimushi basikhela amagate. Ningakhohlwa like, subscribe, more Zion Music, and there's still more to come. Ningakhohlwa go to our social platforms, go to our TikTok, engaging live where life matters. Street Jupiter is still on the block. Nimamele nimlandele wonke ama-views akhe, ama-interpretation of the songs. Ukhona Street Jupiter. Thina siyatholakala every Thursday kumsakazo. Yeah, ngicela sisho kanjalo. Umsakazo. Sound of Azania every Thursday 6 to 9 engaging life where life matters. The Spirit of the Lord shall flow upon the face of the deep.